uNkulunkulu udale konke ngaye uJesu engulizwe wayesenikela konke esandleni sakhe. That is why sinevesi lithi uNkulunkulu uyithandile indodana yakhe wanikela konke esandleni sakhe. Now uJesu uzothi mayithandaza athi uze bazi ukuthi wena ubathandile njengoba ungithanda. Naye uJesu uphinda athi ngibathanda njengoba wena ungithanda. Uyezwa indaba? uNkulunkulu usithanda ngendlela athanda ngayo uJesu. uJesu uthanda thina ngendlela athandwa ngayo uBaba. So uBaba unikele ngoJesu khombisa ukusithanda kwakhe. Wase uJesu esithanda njengobaba ngokunikela ngaye. Tshela makhelwane uJesu unikele ngaye. Yeah. uNkulunkulu wanikela ngoJesu usho. Ebonakalisa uthando lwakhe. Ngeke ulithole ndawo alukho njengalo. Awuyishayile izandla lo nto. Uyekeleni ukuthi umakhelwane akakuthandi, uthathele ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Izokuqhumisa nekhanda le yabantu uzoloku ucabanga ukuthi sengimsize kangaka kanti uhleba ngami, iyeke leyo. That's not your diet for your mind. Wena vuma ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda, kholwa ilento ayisho ngawe. Ungashaya izandla ngoqini. Singahlala phansi kukhona lenkosi bazalwane. Asibonge kakhulu. Bakhona kwenu nathi sikhona phakathi kwenu okuwumusa wakhe nemikhuleko yenu indlela esigijima ngayo kuyabona ukuthi sikhaviwe imthandazo wenu. Kuyavuka ukuthi ngibongela ngibonge isupport enasenzela yona kuhambe mfowethu uThemba ongilamayo. It was so painful but uNkulunkulu wabeka ithemba wangikhumbuza ngezwi lakhe ukuthi la ekhona njengamanje it's more than a million times better than la isuka khona. So asibonge kakhulu xaso lwenu imkhuleko nayo yonke indlela sisabeka umfowethu endaweni azovukela kuyona mayihlangabeza uJesu yena useparadise uzolandela umzimba wakhe soon. Amathambo akhe azolizwa icilo ngamalikhala. Malibonge igama lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Sibingelele baba be leadership abasihambele ibandla lonke lika Jesu Kristu. Bingelele isithando sami Mamahlaba oyisibusiso kakhulu empilweni yami. I always appreciate here ufakazi nje out of the blue ngivele ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. You are a blessing to me. You know, if Jesus needed that from his father, how much more a word from the husband to his wife. He answers something, Lord. From the bottom of my heart, so 40 years, very soon, I'm shadowing, but every day with so every day with her is sweeter than the days before. Angibona omunye nangu uNkulunkulu one code yami malibonge igama lenkosi. Siyabonga kakhulu ngendlela emangalisayo bazalwane. Sikhona ke sesizele nephasika and siyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenza izimanga kuleli phasika. Siyamethemba and sikuyi season enamandla kakhulu. Isizini uNkulunkulu ayiplane emaphakadeni. Umhlaba ungakasekelwa izulu, umhlaba lingakadalwa waplana ukuthi ngale season uzobonisa umhlaba ukuthi uNkulunkulu ekusebenza lokho ngebandla lakhe. Can you greet your neighbor and say shalom shalom? Noma ungayazi ukuthi ushithini lapho. Uyisho noma ungayazi ukuthi ushithini. Inento eyisho. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngitheke
kulezi insuku edlule manizokhumbula ngangena ku-ChatGPT ubana bayazi i-ChatGPT leyo app ubana bayazi yeah ngase ngiyabuza ukuthi how powerful is a Christian yathi lento extremely powerful hawu usozuhlulwe irobot lithi we are extremely powerful wena ungazazi ushaya isidididi isitsheleke namhlanje I am extremely powerful. Say it again, I am extremely powerful, you sure? Yeah, it must be your belief system, and it will work for you. You must be very careful what you say with your mouth. You will have what you say. I say you will have what you say. There are things that uNkulunkulu athi mayezenza ezinye waziyekela ukuthi ukhulume bese ziyenzeka. Kunezinto ezenzeka singathandazanga malizophuma ilanga asicele enkosini Nkosi sicela ukhipha ilanga namhlanje. Liyaphuma noma siyathanda noma sithandaza liyaphuma. Kona kunezinto ezamisela ukuthi ziyokwenza amasithandazile. Uma singathandaza zenzeki noma uNkulunkulu efisa ukuzenza. Ingakho ethi ngikuzwile ukukhala kwabantu bami ngikubona ukuhlupheka kwabo ngiyalwazi usizi lwabo. Ngakho ngehlile. Wehliswe yini ukukhala kwabo? Uthi ukubonile ukuhlupheka kwabo uyakwazi kodwa wehliswe ukuthi bayakhala. Uthi uJakobe aninanto ngoba ngiceli. Hayi ngoba yena engenazo lezo zinto for us. Unazo for us kodwa kunzima uba sibe nazo lezi zinto uNkulunkulu anazo for us ngoba siceli. Malibonga igama lenkosi. Sisesikhathini la uNkulunkulu ezinyulela abanhliziyo zabo zivuma nabanhliziyo is after him ababonayo phakathi enhliziyo ngobuhlola inhliziyo na uNkulunkulu uyabavusa labo bantu njengamanje njengoba ngishumayela nje induduzo uMongcwele anginike yona ungaboni mangabe kungathi abezwa abanye ucabanga ukuthi abezwa bonke ikhona le few ekubambayo okushoyo ikhona le few uyomangala ukuthi esikhathini esiningi abantu abalibamba kahle icebo likaNkulunkulu ngokusho kwakhe baba few most of the time ubonakale ku 500 mayivuka kwabafile abambona wakhuluma kubo ba 500 for sure kubona wayekhulumile ukuthi indaba ilapha eupper room ngizohlala noMongcwele khona kodwa i-turn up yenzwa 120 out of 500 i-38 ayizange iye nenhlolo ezayithunywa ukuthi zohlola izwe ezu10 zabuya ne-negative report only 2 ezabuya ne-report ene-faith phakathi ngcono ungabikho kule majority ephambana nokusho ama nale minority ethi mina ngiyavuma uma uNoah wamayedwa 120 years ememezela ukuthi uYesu uzamngcolo engakhathali bemhleka iBhayibheli lisho bemmokharisha waqhubeka washo naye engakaze ayibona imvula inetha ngoba ngalezo khathi before uzamngcolo umhlabathi wawumanziswa ngendlela hayi ngemvula esemkhathini malibonga igama lenkosi so izinto ezayikhulunywa kuye kwakuyizinto angakaze ayibona wakholwa yizo kusafuneka esikole uNkulunkulu mayithi dig up the ditches imbani ini imisele njengoba nishoda ngamanzi imani imisele ezokwamukela lamanzi kodwa bambani lokho awukho moya ozoba khona nemvula ezoba khona kodwa amanzi azoba khona. It doesn't make sense but it does make faith because faith comes by hearing. Ma uNkulunkulu ezokhuluma kanjalo uzothi yile ayishoyo kuphela mina ngazi ukuthi amanzi eza ngemvula nomoya wathi uNkulunkulu azizokwenzeka zombili kodwa amanzi azoba khona asibamseke you dig I will bring water. Sometimes we don't dig because uNkulunkulu usuke wathi alizunet amanzi azoba khona wasuya icalculator noma wayizama uinterpreter ngengqondo wabona ukuthi ayikusho ukuthi bengeyona uNkulunkulu okhulumayo because it doesn't make sense awekho amanzi ngaphandle kwemvula.
kufanele simlalele uNkulunkulu, sim-understand uNkulunkulu, singasam-understandi ngengqondo yethu, sesim-understanda ngefaith. Ifaith, tshela makhelwane ifaith. Iyona ezowina ngayo nakulezi insuku zokugcina. While others are departing from faith, thina sonamathela kwi-faith. Ngoba victory is our faith. Malibonge igama lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Kune message esenhlizweni yami nje ngebandla likaKristu ensuku zokugcina. Uthini uNkulunkulu ngebandla lakhe? So ibandla ensuku zokugcina ihlukene kabili. Kukhona eliBabylonian, ibandla hypocrisy, ibandla which has departed from faith. iBhayibheli ibiza ngeBabylon mawufunda lapha isambulo 17. Bese bakhona a true church kunama characteristics akhona, ama qualities akhona, ama traits akhona, lapho na ufika uzibone khona ukuthi usebandleni eqiniso noma ukuliphi ibandla na. And ngikhulumile ke kuzoba isihloko salonyaka ukuthi sesikhathini se-threshing floor, asho sonke threshing floor. Kwi-threshing floor lapho kubhulwa khona ukolweni, shawe phansi edwaleni, bese uyakhiwa makunomoya kuthiwe then amakhoba aye ngala ukolweni uwe phansi. Malibonge igama lenkosi. Kuhlukaniswa amakhoba nokolweni. Now siphila kuleso sikhathi kunabantu ebesicabanga ukuthi sihamba nabo kanti abasibona bethu. Ngisho manje nizongivumela mangithi abangi bakhona phakathi kwethu bangibuka. Kodwa hayi uthi uJohn ke bayaphuma phakathi kwethu not CKC. Lokho engikhuluma ngakho ukuphuma kulento ukuthi uJesu uyinkosi, ngoba bakhona abamvuma ngengqondo not ngenhliziyo, bese behamba behojuda Iscariot ethimini kaJesu, bese kucaca egcineni ukuthi bevele ngesiyeno wethu. Manje kufanele wenze sure ukuthi indaba yakho iyaziwe ezulwini, kungabe kanti uyasiphelezela. Kusazohlukana imbuzi nezimvu. Kuyezwakala bazalwane? Yeah. Lezo zinto zibaluleke kakhulu ukuthi siziqonde ngoba sisensukwini zokugcina. Actually sisekugcineni kwensuku zokugcina. What is happening all over the world, it's a typical sign yokuthi uJesu useduze. But uJesu uthe mayenza umfanekiso wathi occupy till I come. Mawenza into right enhle evumelekile uzondlela umndeni wondle until uJesu abuye. So imisebenzi emihlo yenzayo nesidingo sokuphila qhubeka uyenze kodwa ube ready for the coming of Christ. And ke sibekile la impawu zebandla eli rapture ready. Ibandla ready for ukuhlwithwa. Ulibona ngani kunempawu zakhona. And uNkulunkulu unamagama evile ku20 ngebandla. Ukuthi ibandla libizwa ngani ngokwezwi lenkosi. Ngoba ibandla li-institution uNkulunkulu ayihlele emaphakatheni. Xolele bazalwane. Li-institution ayihlele emaphakatheni. Kufuneka engqondweni yakho ungabi nengqondo yokuthi hayi ngise CKC. No, aqalwa lapho. Tshela makhelwane. No, aqalwa lapho. And ke sisem malungiselelweni okubeka iorder ebandleni ukuze ukusebenza kwethu kube efficient, sisebenze kahle, sihlelekile njengebandla elingumzimba kaKristu elinama systems. Umzimba unama systems as a functiona ukuze umzimba wonke usebenze kahle
inhliziyo iphampa igazi, amaphaphu asebenza ukuhambisa umoya emzimbeni, isisu, ukudla. All these systems are there so that umzimba uzofunctiona ngokwendlela uNkulunkulu adala ngawo ukuthi usebenze umzimba. Malibonke igama lenkosi. Now, nathi singumzimba kaKristu, kufanele sithi sesizelwe bese siyahlelwa. Yabona? Kubekwe iorder yokufunctiona kwethu njengebandla. So khuluma lokho ke emva kwePhasika, inkosi ikuhlela ivuma, inkosi manibusise. Nilithandazeleke iPhasika abazalwane, ngoba sekuseduze sifuna ukuza uJesu uthi uthini. Awufundeke incwadi yabaseFese chapter 5 from verse 25. Ephesians chapter 5 verse 25. Verse 25. Madoda, thandani omngeni, njengalokho noKristu ulithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo. Kuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingena sihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Nkosi mayisibusise salela ukufunda kwezilwayo, inkosi ibe nathi, siyabonga. Asikhulekele ke baba. Baba siyabonga egameni likaJesu ngezwi lakho liyaphila, liyiqiniso, izwi lakho aliguquli. Usifungile ngalo baba ukuthi umhlaba nezulu kuyodlula kodwa lona alisoze ledlula. Siyondla imphefumulo yethu ngalo namanje sikule ndawo, lidunyiswe igama lakho usezulwini ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Before singene kule ndaba yebandla, sibuke ama qualities of a rapture ready church. Ake sibuke ukuthi uthini uNkulunkulu ngebandla mayelibiza. Besides ukuthi ibandla, but kunamagama abekiwe la ezwini lenkosi achaza ngebandla lika Kristu Jesu engikulo nawe okulo. Before ube imember yase CKC, iba imember yomzimba kaKristu universally ngesikhathi wamukela uJesu, umoya ingcwele ukubhaphathisela ngoba nayo le yabavela emanzini amaningi. Kuzofuneka emva kwePhasika sibe nezifundo nabo eziphuthumayo ezi-foundational. Akwanele ukuthi sebeyile emanzini amaningi badla kanye nathi, baneshare yabo kufuneka bayithole ebalulekile for bona njengoba bevela emanzini amaningi. So organizer lo mhlawumbe uzothatha 3 days njengoba kade sikhuluma ngompaphathiso for 3 days. The minimum time sizobanika lona nifike nani ekade nabhaphathiswa nibe khona ngoba ibalulekile ifoundation lana. Iyona isiqinile njengoba ngizothi 60 ensindisweni 60 ngigcinwe izinto engayithola ngisanda kusindiswa. Okungafanele ngijombe ngiyithole sengidla nabantu abadala kanti nangingane. Nengithola ubisi njengengane ngoba lune vaccination. Kuthiwa ubisi olungenakonakala oluphuma direct from God. Ofuneka lithole umuntu osanda kusindiswa. Maye ejombile uhamba ehlupheka la endleleni, ehlupha futhi. Wajomba isikhathi sokuncela. Wayithola naye esedla izitambu nabantu abakhulile. Kodwa lisho igazi ukuthi konke azange ayithole. Now ibalulekile kakhulu kangoba sihlelene nanokuthi njengoba sizohlela izinto nje even nasentweni
ye-soul winning ngifuna ukuyisetha in such a way ukuthi nabantu abanomthwalo ama-laborers avuswa inkosi sibanike izinto zoba ama-guidelines ama-print outs ukuthi umncelisa kanjani umuntu osanda kusindiswa omshumayizile wasindiswa kuyezwakala yini yeah so now before ngifuna sibuke ukuthi uthini uNkulunkulu ngebandla ukuthi liyini ibandla ngoba kufuneke sembulekelwe ngathi uNkulunkulu asembule lethina njengebandla lakhe and uKristu ke uyinhloko enenhloko inhloko kaKristu baba inhloko yebandla uKristu so into yethu it's an eternal institution ibandla there will be time mawufunda Ephesians chapter 3 where even the angels in heaven will be given the mysteries of the kingdom but uNkulunkulu will be using the church to reveal the mysteries of the kingdom to angelic beings angiphinde kusazofika isikhathi la uNkulunkulu ezoveza imfihlo zakhe angazange aziveze ma angelic beings asezulwini kufika isikhathi labo ezoveza imfihlo zakhe but kungayiyena direct ekhuluma nezingilosi esebenzisa ibandla lapho selisenkazimuleni and uJesu njoba kuzoba khona isihlalo esikhulu esimhlophe sokwahlulela lapho ezohlulela yonke lonto eyanqaba ukwamukela uJesu nabatholakala bengabhaliwe encwadini yokuphila now mawufunda incwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 6 uPawulos ukhuluma ngabazalwane ukuthi yini nihlulwe kulungisa indaba zenu makhona la nihilizisane khona yini nize nifune umuntu wangaphandle anilamule na kusho niyofuna ama-lawyers ale angakholwa ukuze alamule nina bombuso wasezulwini ebese ethi angathi engani nina nizogweba ingilosi kusho ukuthi lezi ezawa noSathane nina nizokhipha isigwebo nizokhipha isentence engilosini ezawa noSathane ningxenye yalokhu uKristu azobekwenza before the new heavens and the new earth there will be a judgment lapho even eHades sizobakhipha abafileyo balo kuyezwakala bazalwane nolwandle lubakhiphe abafileyo kulo namathuna avuleke kwabafe bangcwatshwe emathuneni abafele olwandle luzobakhipha ulwandle abaseHades imphefumulo le emathuneni imizimba olwandle imizimba kodwa eHades imphefumulo yabantu abafe bengena uNkulunkulu bazoma ke nabo basha ujenge sizobe uJesu engeyedwa ekudluliseni isigwebo ibandla lizobe likhona nilalele noma nilalele khona angazi noma bangithandazela yini laba bathe ngophela mhlambe nabo abayijwayele into yokufundiswa so ngamanye amazwi ngikhuluma namakhosi la ngikhuluma nabapriest la ngikhuluma namajaji azojaji ingilosi ezawa noLucifer bahleli la ngoba lithi iBhayibheli masifika ngale sesithola imizimba emisha siyokwazi ngokuphelele okwamanje sazi ingxenye siprofeta ingxenye kulungiselelwa imiqondo yethu ngeke sikuthwale konke okwezinto ezinkulu uThixo azosinika zona uma sihlwithiwe sawuhlala noKristu kweza semazulwini indawo lilalele noma nilele yeah manje kunecolo lethi indaba yethu ayipheleli la yemaphakadeni la siyakho yibo laba abala endlini uma ngabe kuyinini nonke uJesu azorana izwe lelisha nomhlaba omusha the affairs of the universe the renewed the renovated the new heavens and the new earth so besilawula noKristu so ngikhuluma namakhosi azobusa ingona phakathi nanka ngikhuluma nawe ngifake nothayi ngeke ngaqoka kahle ngoba ngizoma phambi kwezikhulu zezulu izinto ezingaphezulu koQueen of England ezingaphezulu koPresident ngoba singababusi kanye naye
into enkulu kakhulu leyo ukuthi nje akabonakale sobayikho mayibonakaliswa sofana naye. Na kunezinto kufanele ziqale sisela emhlabeni ezingamagugu namalungelo ethu ezisezithembisweni kwi-New Testament with better promises. Ekufanele thina sidle ifa lezethembiso. Asho sonke sidle. Kungathi kubhale ukuthi kholwe usinda wona nendlu yakho, kodwa indlu yakho ihambe iye emathaveni, wena uye enkonzweni, indlu yethaveni. Akukho efweni akulona ifa olabelwe leyo. Ukuthi ube nengane ezingakholwa. Ifa lakho ukuthi ukholwe wena nendlu yakho, ifa lelo, nelungelo lakho. Usekhona? Tshela makhelwane sinelungelo kuKristu. Asho sonke. Ya akufanele manje senze ngathi manje sibolekiwe. Engathi siyayintshontsha nalento kuba abantwana baNkulunkulu. Sisukele uNkulunkulu siyizoni, singenathemba sikude. Kwawuyena osikhethayo. Tshela makhelwane ukhethiwe njalo njengoba ngathi angazi ukuthi wenze njani. Yeah. So ngifuna ukwafunda lamagama maningi la kwi-New Testament. uJesu ukhuluma amagama amakhulu wathi phezulu kwaleli dwala ngizokulakha ibandla lami. Asho sonke phezulu kwedwala ngizolakha ibandla lami. Okumnandi ke ngalamagama lawa okwabhalwa ngawo iBhayibheli uthola more meaning. Yawa. So ufunda nje ngezulu uthi church ibandla noma ichurch uphelela kulento yokuthi church nokuthi kodwa mawungena kuSgreek lino ecclesia okungukuthi abantu abakhishiwe noma ababiziwe. It's a group of called out people. Abantu abakhishiwe njengoba kuthiwa Exodus. Yabona Exodus kusho ukuthi ufuduko kuphunywa eGibhithe. So u-ecclesia kusho ukuthi kunabantu abasinswe ngokuthi bakhishwe somewhere. They are a group of people. Uthi uNkulunkulu mayikhuluma noPawulos uthi ngikhiphe ebantwini ngoba insindi siyakhipha phakathi kwabantu. Ebese ethi ngikuthuma kubo futhi. That is the second calling. Yokuthi manje uhambe uyoshumayela ivangeli. Asibizelanga ukuthi sihlale, sibizela ukuthi sibuyele kulabantu esakhishwa phakathi kwabo ukuze nabo bakhishwe babuyele la sikhona. Now siyibandla ke likaKristu mawubheka futhi eligama ibandla lisho a house of assembly, lisho a gathering of people that are in rulership. It's like members of the parliament. Isigungu esiphethizwe nathi sinjalo siphethe amazulu nomhlaba. Oyinkosi yethu unikwe igunya ezulwini nasemhlabeni and uphakanyisiwe mangabe evuka abafileyo waphakanyiswa abangaphezulu kwawonke ama principalities, rulers and many ranks ezikhona ezinye spiritual. And then iBhayibheli lisho above them, lithi far above them. Wabeka zonke izinto phansi kwenyawo zakhe. uNkulunkulu wabeka zonke izinto phansi kwezinyawo zikaKristu. Now makuthiwa phansi kwenyawo kusho phansi komzimba wakhe oyibandla. Yena eyinhloko kulo ibandla. Zonke izinto zabekwa phansi kwenyawo zakhe. Inyawo zakhe ke kuchazwa ibandla. Inyawo ziyingxenye yomzimba kaKristu. Izinto azibekwa ngaphansi kwenhloko enguKristu zibekwe phansi kweinyawo. uKristu eyinhloko. Manje kusho ukuthi mazibekwe phansi kwenyawo zibekwe phansi kukaKristu esemzimbeni oyibandla. Kusho lezi zinto eziphansi kukaKristu ziphansi kwami nazo. So noma ngiyathandaza ngokomthetho bekufuneka ukuthandaza kwethu sithandaze ukuthandaza kwethu kuthandaze from the position yokuhlala kwethu noKristu kwezasemazulwini indawo. Singathandaza umthandazo ongathi sisuka phansi. Sithandaze sihlele ngayo sokunene sikababa. Ngoba sithandaza ngoKristu igama. Ukuze iresponse kaNkulunkulu aresponse ngendlela bezoresponda ngayo makuthandaza uKristu. Manje ngakho sithandaza egameni lakhe. Ngicela ukuze makhelwane iyangena lento ekhulunywayo noma ukhathele. Yeah. So ngizobala some of the names ke eziphiwe thina. Yebo nje bangenzile nje bazalwane.
kwamahlaba la ngizalwa khona I'm the son. Kodwa kumkami I'm a husband. Ebantwaneni I'm the father, but one man. Ngizama ukuchaza into enjalo ke engizoyifunda la. Ukuthi izulu lisibiza ngobani njengebandla. In fact it's ndodana uSitholo uSandile kulezi insuku beshumayela ngemystery eyibandla. Ibandla likaKristu liyimystery kusho ukuthi liyimfihlakalo. Ingqondo yasemhlabeni akulula ukuthi understand ibandla ngoba it's a heavenly body. In fact ibandla libekwe endaweni la lishare khona kwi-Godhead. Njoba i-Godhead God the Father, the Son and the Holy Spirit. Manje sizithola thina ngokuvuma uJesu sesila phakathi. Ngoba asizelwe ingilosi sizelwe ibona labantu. Sizelwe ubaba wazala ngezwi uKristu ezala nangomoya oyingcwele. Manje sase siyangena kwaze kwathiwa simoya munye noKristu. Njoba uNkulunkulu engumoya thina umoya wethu uye wazalwa uNkulunkulu ngoba kuzelwe umoya kumoya. So ukuzalwa kuthe ukujula kunokukhethwa. Ngoba angikhetheki kanti angizuzalwa. Angizalwa kanti angikhethiwe. So njengoba ungazange uzikhethele ukuba yimale or female. uNkulunkulu emaphakadeni waqala lapho ukukhetha. Labo abazi ngaphambili wababiza. Labo esebabizile wabangcwelisa. Wayesebakhazimulisa. Kodwa ubaze ngaphambili ungakakubumbi ungakazazi nawe ngakwazi. Indaba yakho noNkulunkulu as individual nangizwa yeah ukwazi kahle uma ngabe azingilosi ezingama trillions and quadrillions ezibiza ngamagama lezi ingilosi izinkanyezi ezigcwele isiphakapaka uzohlolwa yini ukwazi wena uyindlalifa yakhe. So akuyonto yesonto lento esikuyo. Uma kade uphuma esontweni akulona isonto ukuba kuKristu. I relationship phakathi kwakho noNkulunkulu through Christ. Lento esikuyo is not a religion, it's the kingdom. Kubuyiselwa la domain eyalahleka kuAdam. Iyabuyiselwa ukuthi afuna yona kuqala. Ungakayiceli izinto zalokho kuphila, indlu, umshado, yonke lento esofasishiya. Kuthi afuna kuqala uzohamba nayo mawuhamba. Umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Ukulunga kwakhe kuza as a gift oyithola ngokukholwa. Niyangizwa? Noma ngabe ubuyi prostitute, once ukholwa ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu, lokuthi wafa ngenxa yezono zakho, kuthiwa ulungile. And ukulunga okunikwayo yilokhu uNkulunkulu alunge ngakho. Cha ngikhuluma nani phela izwani manje ukuthi ngithi mina unikwe ungazange ukusebenzele. Kwathiwa ulungile. And kwase kuba i-breastplate. I-breastplate lento egqokwayo ebizwa nge-bulletproof. Egqokwa amaphoyisa evimba isifuba ukuthi mangabe edubuleka inhlamvu ingangeni. So uSathane ke uyakwazi ukudubula ngecondemnation ukuthi ungakhohlwa wena ukuthi ubudayisa ngomzimba ubunje nasekhaya bakuncama. Those arrows zivinjwa i-breastplate ebizwa kuthiwa i-breastplate of righteousness. So i-righteousness it's a legal term ephuma i-verdict ephuma kwi-high court yasezulwini. Nangizwa ngenxa ukuthi ukholiwe umsebenzi wakholwa umsebenzi wothando lwakhe wa-accept ukuthandwa uyena. Ngoba noma umfana ngamthanda kanjani usisi uma usisi engazimisela ukwamukela uthando nikhona awukho umshado lapha akho ngishiyana imuni akho lutho. Kodwa once avume aqala akholwe lamazwi asho umfana ebese wavuma ngomlomo athi ngiyalwamukela uthando lwakho. Seziyaqala kuhamba abakhongi ke lapho sekuyaphithizela phuma inkomo lapha yonke lonto ngokuvuma. Bengafuni imali yakho befuna ukuvuma kwakho. NoJesu
uza kuwe ekwazi ukuthi ayikho imali ongayikhokha. Nangizwa. This is amazing, brother. Ezinye izinto sengiyikhuluma out of experience yokuhamba noJesu for 59 years. Usindisiwe. I have proved ukuthi ikhona indaba yokusindiswa. Ireal. Kunomuntu ola ngaphakathi. Angazi ngayithola kanjani lento. Besilalela unkosikazi endleleni. Le video ethi where were you before you enter into your body? Because you were there before your body was formed. Ebese ethi-ke awuboni ngani ukuthi empilweni uba nesikhathi sokuthi kube nje awuboni ngani ukuthi ukhumbula la uvela khona. Kwahamba ingqondo kimi ukuthi idakwa mayidakwe kakhulu angazi noma sisakwenza yilokho. Mazibeke la azowacula amaculo eKwaito, zicula amaculo esona. Niyazi kwenziwa yini lokho? Ngesikhathi ingqondo le okuyiyona emelene noNkulunkulu engafuna ukukholwa uNkulunkulu. Ngoba sibe izitha ngengqondo. Ngesikhathi idakiwe umoya wakho ovela kuNkulunkulu uthola isikhathi sokuze express. Ilento esiyibizwa ukuthi intuition, which is more deeper than instinct. Intuition is to know something without anyone telling you. A consciousness of the land of Velagulo before creation. Guess what? Yeah, you were there before your body was formed. You were there before even the dust was created from where your body comes. You were already there. Ingakho ethi uNkulunkulu Jeremiah ngingakakubumbi ngakwazi. Kusho ukuthi ungakabi nawo umzimba sase sazana nawo. And ukwazana akusho ukwazana ngengqondo ukuthi ngiyakwazi ngiyabona hayi angikwazi. No. Kusho ukwazi kwe intimacy. Kusho ukwazana kokuthi omunye abe komunye. Ingakho manje mangabe usesonweni uNkulunkulu ulahlekelwe. Uzofuna nokusindisa okulahlekile. So awukwazi ukulahlekelwa into ongazi ube nayo. uNkulunkulu ngesikhathi usesonweni ngenxa kaAdam ubelahlekelwe. So uzofuna nokusindisa okulahlekile. Kusho ukuthi ube nawe emaphakadeni. Umzimba ungakabikho. Kunomzimba elithi iBhayibheli malidilizwa lidokotela sinesakhiwo. Kunomzimba ke othatha shape but spiritual. Ukuthi mawakhelwa umzimba wakho, umzimba ube njenge overall. Overall moyigqoka uyigqoka ngenyawo, uyigqoke nangengalo. So umphefumulo wakho ugqoka kanjalo umzimba wakho esiswini sikama wakho. Ingakho mangithinta la kuba buhlungu, mangithinta enyaweni kuba buhlungu. Inhlungu ayiziwa umzimba, iziwa umuntu osemzimbeni. Mayesephumile noma ungawuthela amanzi ashisa umzimba awenzeki lutho. Ngoba khona lo osehambile obezwe. Obevele khona engakabikho. So ngoba indaba yethu tshela makhelwane lalela ngitshela. Indaba yethu iyaphila la iyakhona. Emaphakadeni yawo nisemoyeni phela ndikumoya. Manje ayikwazi ukuya emaphakadeni ingaveli khona. Ngitheni kwenze njani? No. Ayikwazi ukuya emaphakadeni. Utshalwa ngesikhathi uNkulunkulu ephefumulela umuntu umoya wokuphila. Niyakhumbula? Kwakuwubumba olunganyakazi. Olungenama feelings ongenalutho. Wanelwa phefumula uNkulunkulu waqala kwanyakaza. Now lento ayiphefumulelayo ilento ayikhipha kuye njengenkukhu ikhipha iqanda. Lento ayikhipha kuye
waphefumula kanye wayikhipha izizwe zonke ngebreath of life. Wayengaphefumuli i-resuscitation ye-oxygen, wayiphefumula the spirit of life. And that spirit of life, you were there. You are that spirit that was breathed by God into an earthen vessel. Wena ubuhleli noNkulunkulu emaphakadeni. Nihleli kanje. Ingakho manje uma ulalela, ingakho manje mawumkela uJesu ubuyela uyothi ekhaya la okade uvela ukhona. Uyothi uyongena la okade uhleli khona uNkulunkulu engakadali lutho. Umoya wakho ungena lapho bese ubuwa moya munye noKristu. uKristu ehlangene noBaba. Wena uhlangane noKristu. Uhlangana noBaba ngokuhlangana noKristu. Bese ube ingxenye yobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Ngikhuluma noNkulunkulu abancane la ngoba uyena othe asenza umuntu ngomfanekiso wethu. Uyena oshilo. Afana nathi azasifuza. Akasho ukuthi afuze ingilosi. And izosiphazamisa lento, iphazamise nokuzazi ukuthi ngubani, maloku uzazi ngokwenyama. You are limiting yourself. Ujule kakhulu ingakho uNkulunkulu engazange athume ingilosi, ubengakwenza lokho. Ngoba ingilosi zakwazi ukulala namadodana, ziyakwazi ukushifta kwi-estate yazo. Zibe abantu. Ingakho kuthiwa namukele ihambe ngoba nothi nikazelele nithi umuntu kanti ingilosi. Zinikwe lo ability ukuthi zibe abantu ziphinde zibuye emuva. Zibonakala ziphinde inyamalale zibe khona kodwa zingabonakali. Zenza yonke lonto. Ingakho noSathane ekwazi ukuzenza ingilosi yokhaya. Into abayijwayele. Yokushintsha shintsha. Abe umuntu phela abe umuntu uzomphakela adle njengoba uAbraham enza. Phakela ujeqe ayidlela. Kanti kudla ingilosi. So wayengayenza lonto uNkulunkulu ukuthi ingilosi kube yiyona ezokuyela esiphambanweni. Mhlambe bazwana. Kodwa kwabonakala ukuthi akwanga isidalwa nje esijwayelekile la. Kuwe ingxenye kaNkulunkulu. Kuwe into efana noNkulunkulu, hayi efana nengilosi. Manje ozothenga lo muntu back. Kufanele kube igazi elivela kuNkulunkulu. Kufanele kufa uNkulunkulu, uNkulunkulu ndodana afa. Ukuze akwazi ukuthenga uNkulunkulu umuntu. Uma nje kuxabene uNkulunkulu uyise noNkulunkulu umuntu, baxabene ngoba bekuthiwe kungadliwa, umuntu wadla, wayesexabana noNkulunkulu. Manje indaba yakho kufanele ilungiswe uNkulunkulu wesibili. The Son. uNkulunkulu oqala anikele ngeNkulunkulu wesibili ukuze azokwenza umsebenzi ngoNkulunkulu wesithathu. Mhlambe ngazi ukuthi manje angazi noma siwe simkhonze sikhohle ukuthi sikhonze into enjani la. Ngiyantshela nje. Engani ngawe nje uwedwa noma uphenduka izulu liyashowa. Ngawe uwedwa uma uphenduka. Sengisho wena. Tshela umakhelwane kushiwo wena nami basho wena. Uthe mawuyinikele enkosini wakucelebrate ezulu. Uyabona ukuthi awuyena umuntu nje noma kanjani. Wena indaba yakho nje. Ayisiyeke indaba yokuthi uJesu umlungu lezi zinto ezikhulunywa lapha phandle. Hey, ake singene la kuMongcwele asitshele. Asingene la kuMongcwele asitshele. Ake siyeke bo izihlakaniphi nama theologians angene kwi theology azama ukufunda ngoNkulunkulu ngengqondo yabo encane. Ake sithi uMongcwele ukhulume wena, hayi sebekhulumile abantu. Niyezwa lapho nje njengoba nihleli niyezwa ukuthi uMongcwele uthini? Wembula wena kuwena. Umbheke uJesu mayithi nali igama lami sebenzisa. Ngeke akusho engilosini. Angikaze nje kube khona ingilosi ethi ngegama lika Jesu ayikho. Nginika ivesi nje lengilosi yala enikwe ilungelo lokuthi ngasebenzisa igama lika Jesu. Ayikho. Ngithi vuli nginika ivesi la ingilosi khona ithi ngegama lika Jesu. No. They are just messengers. Zithatha lokho kushiwo zame nakho.
Ifike sikhulume bese ishiya kanjalo. There are messages. Ngicela ubone izandla zabathi ngiyabonga Nkosi ukuthi wembule lezi zinto kumina. My life will never be the same again. Nje usuka phi konje wena? Awusuka phi? Ingakho ukwazi ukuyaphi? Ingakho ehla uNkulunkulu ngesikhathi kulahleka umuntu oyehla uNkulunkulu wathi Adam uphi? Kodwa ngesikhathi uSathane ewa ezulwini azange ayofuna. Liko nje ivesi ethi uNkulunkulu uzofuna nokusindisa uLucifer owile. Ayilikho. uNkulunkulu wakhuluma wathi sekuyaphetha. Wathi we Michael awungathi uyamshaya lo. Azange aye nokuye uNkulunkulu uyobhekana noSathane. Wathumela ingilosi yamshaya wawuphahlazela. Akukho la kuthiwa uNkulunkulu wabethwa inhliziyo ukuthi ake ngihambe ngiyofuna uSathane ngiyomfela esiphambanweni. No. Kodwa kuthema kuwa wena kwanyakaza uNkulunkulu. Kasophindela. Sasuhlonipha lento oyenziwe izulu. Hlonipha lento ukuthi uhlele uChrist kwazasemazulwini indawo. I-spiritual mayingakudidi, vele you are a spirit. Musukudideka makukhuluma into ezi-spiritual. Ningizwile? Ngithini? No. Isekhaya lapho kuwena. Jwayelana, life is spiritual. Nangizwa? Life cannot be defined easily, even by scientists, because life is spiritual. Life is spiritual. And enye into kufanele sibhasophe ama-sequence ezinto okubaluleka kwezinto empilweni yethu kufanele senze sure ukuthi okudaliwe akubalekile njengomdali akubalekile njengomdali nangizwa ngithi okuvele kamuva sekukhona okukhona lokho obevele sekukhona kubalekile kunalokho okuvele kamuva ngithi kwenze njani Nkosi yami. Ukulunga kaNkulunkulu bekukhona uNkulunkulu engakadali lutho, kodwa ukulunga bekukhona. Umbuso wakhe busukho kungabikho lutho emhlabeni, but his kingdom was there. So ingakho ethi uNkulunkulu asifunele izinto ezazikhona zingakabikho lezi. Amagugu lelizwe. Silo siyisanganisa ngawo. Ngokomthetho izinto ezidaliwe zalelizwe bekuthiwe let's have dominion over them. Let those things be added unto us. Let those things follow us, not us following them. These things must seek us and cry for us. Indalo iyabubula indalo iyabubula. Ikhalela ukwambulwa kwamadodana kaNkulunkulu. Kufanele sikhalelwe indalo, singakhaleli indalo. Makwiza ukuthi indlu elapha eWestville ikhalele ukuthi awu sengikhathele ukuhlala abantu ababhedayo sengifuna ukuhlala umzalwane angani manini niyayilalela leyo ewe Jel Makhelwane ake simvumele uMongcwele axoxe nathi axoxe angishumayeli manje ngiyaxoxa akhulume nje pholile avule amehlo engqondo kuwena akuzubalula ukuthi kancane ngone ngoba ukhusha umzalwane usushiya inkonzo engathi wabizwa umzalwane leli gama elithi labo abazi ngaphambili nawe wawungazazi kodwa wayekwazi yena manje umuntu okukhubayo wayengakwazi ngaphambili waye awazani niqala ubonana manje uhanjiswa umuntu ongenazulu engathi washungezwa yena kwathi wayamkela yena kanti washungezwa uJesu nasesiphambanweni azangayi manje zohlela soyena ekhaya engazange akuyele ngisho esiphambanweni kwamkela umuntu noma wamkela uJesu uze kubani kanti wena la ngoba izoshana lento uze kumahlaba engabuza uNkulunkulu wakhe kumnandi bala angiphinde lento
njengoba ngizosho la magama, there is not a single group of people in the whole universe noma ngaye ezulwini yobuka idalwa zezulu kodwa azibekwanga endaweni lapho kuhleli khona ibandla noKristu. Azibekwanga la ibandla libekwe khona. Let me tell you this. Niyazi ukuthi ibandla libekwe la uAdam engakoni engazange abekwe khona. Uthi ngiphinde ngala mhlambe. Ngithi mina uAdam engakawi. Esenobudlelwano noNkulunkulu. Wayinikwe nje i-territory yakhe yasemhlabeni ukuthi ke lo mhlaba ke uzobusa wona. Busa inyoni la ku second heaven. Inyoni mind is controlela ku second heaven. Buso atmospheric njalo. I-first heaven, yeah, atmospheric heaven. I-territory suka lapho bese uba umhlaba namanzi. Siyabusa. Ngesikhathi uAdam ewa wanikela ngombuso wakhe kuSathane. I used to ask myself ukuthi manje phela lo Sathane kwafuneka aboshwe phela ebese yolahlwa le. Manje wenza kanjani ukuthi abe usahlupha namanje useva ilizi. Useva ilizi. Yabona ilizi leyala mayunyaka. Ngokuphela konyaka either mabe sinika ithuba lokuthi sivuselele singayivuselele kodwa sekuphelile ngathi noma ngabe sinemali sekuphelile ukuthi sibe la. So ilizi yomuntu njobe enziwa ngosuku luka 6 seliphela nikhona ntambama usuku luka 6 seliphela sokuphatha kosuku lika 6 nosuku luka 7 liqala lokuphumula. uNkulunkulu wayitshela umuntu ukuthi ilizi yokuphatha lomhlaba uziphethe nawe ulawulwa in my name. It's going to take 6,000 years. Yingakho mangabe kuphela 6,000 years ningilale uSathane uzobe seboshwa for 1,000 years. Manje uNkulunkulu nefair i-treason yakhomitha uAdam wanikela ngakho konke uSathane wayeseba uNkulunkulu walelizwe. Kusho i-system not the planet Earth. The planet Earth still belongs to God. But the system phezu kwale planet is of the enemy. Yingakho kuthiwa singalithandi izwe kusho i-system. Kusho izinto ezumthetho kodwa eziphambana nezwe. Usekhona la nje. Manje the moment nje ibandla lihlwithwa malibuya emveni komshado then kuzoqala 1,000 years omele usuku luka 7 kuzoba unyaka wokuphumula komhlaba nendalo yonke for 1,000 years. Kwenziwa ama preparation for new heavens and the new earth that will be eternal kingdom. And ama preparation azothatha 1,000 years. uJesu la ngobuqu bakhe nebandla selikhazinyolisiwe nemizimba emisha libusa noKristu la. Ngintshela ngento ezokwenza anytime from now. Kuba sekugcineni kwenza ukuzogcina. Yeah. What is happening eIraq? Nakho ezweni lenkosi. Siyakuthola kuJeremiah, siyakuthola kuEzekiel, siyakuthola kubaprofeti abathile, namazwe alwayo lapha alwa noIsrael. Nanka abhaliwe lapha. Okuyisayini ukuthi immediately after this, anytime, not even after this, kungase kwenzeka ibandla lihambe. Usekhona? Sisekhona ngenxa yemission, sikhona ngenxa yomsebenzi. Once ikhaveke iscore esifuna uNkulunkulu, siyahamba thina sezulwini uphazima kweso njalo. Faster than the light ukezulwini. Cross the universe. Siyongena kwelesithathu izwe. Nemizimba emisha. Ukuvuka kwabafileyo nokuguqulwa kwemizimba kuzokwenzeka within a fraction of a second. Ngoba uNkulunkulu wenza into ayithandayo ngekairos yakhe ngesikhathi sakhe. iChronos isikhathi ewasha ama minute neminyaka nezinyanga nema. But iKairos isikhathi sikaNkulunkulu. Esifika noma sewulate ngokwewash kodwa awukho late ngokukaNkulunkulu. Sekuseduze ke lemizimba esigqokile ishintshwe.
hawo ayizosala yini la cha ayisali ngesikhathi sithengwa ngegazi kwathengwa nemizimba yethu kwaze wathiwa sibona bethu kwaze wathiwa lemizimba iyithempeli kaNkulunkulu manje uNkulunkulu akahlale emjondolo akahlale entweni ezosala into ezosala la ukubola komzimba negazi kezwa ingakho kuthiwa inyama negazi angeke kulidle umbuso kodwa inyama namathambo kuzongena embusweni kusho kanjani nangu uJesu ethi Thomas faka isandla isipoki asinanyama namathambo ngoba igazi la kuJesu walithulula lonke wasithenga ngalo now la imthambo yakhe la kugijima khona igazi ngesikhathi ezalo Maria la sekugijima igazi mulu ingakho engena kuvaliwe hey ave nginihalela njalo ke sihlale nanje simane siopposite siphinde sibuye kanjalo ngeke ufane ngikutshela because lento it's so powerful it renews your mind it changes the pattern of your thinking you begin to think like Jesus umhlaba ubona ngamanye amehlo imfundiso is powerful namanje konke eshintshayo kuwena njengoba ngikhuluma nawe obana basekuzwa moya sizokhuluma lamagama ngithi indaba yakho ayipheleli kuphi no wena ufi nje kenje ngoba inja inabo ubuthathu inobubili inani inomphefumulo nani nomzimba wena unomoya spirit nomphefumulo nomzimba ulanda ubuthathu bukaNkulunkulu bungene la kuwena lapha emoyeni kungena umoya kaKristu nikhona bazalwane uzothini umoya wakho uba uhlangana nomoya kaKristu emoyeni wakho obana bakhumbulayo ngangitheni uyini emoyeni you are a child of God emphefumulweni you are a disciple of Jesus emzimbeni we are a temple of the Holy Spirit yabona the whole Trinity is isibambe wena mama demon ethi yakuthinta emoyeni kukhala ubaba at don't touch my child mathi kuSathane ethi ukuthinta emphefumulweni kukhala uJesu at don't touch my disciple ingakho masifunda kuKristu lithi iBhayibheli sifumanela ukuphumula imphefumulo not imoya umoya uthola ukuphumula ngesikhathi kwamukela uJesu umphefumulo uthola ukuphumula ngesikhathi uimitate uKristu ufunda kuKristu ukufunda is of your soul ukuzalwa is of your spirit you're not born again in your mind you are born again in your spirit ngithini yeah born again spirit is you renewed mind is what you have healed body it's where you are indlu ohlala kuyo umzimba wakho umphefumulo wakho ingxenye yomuntu wangaphakathi is what you have bless the Lord oh my soul not oh my spirit oh my soul it is the spirit saying my soul spirit is actually you that is why mangabe usindiswa ispirit sakho sihamba siyohlangana nespirit sikaKristu bese niba moya munye noKristu umoya kaKristu umoya wakho bese kwenzeka iresurrection in your spirit because sekuhlangane umoya obufile uyohlangana nomoya kaKristu ophilayo uthi I'm the way the truth and the life bese kwenzeka spiritual resurrection ne spiritual birth at the same time lapha emoyeni wakho you are a child of God a royal child lapha emoyeni wakho you partake of his nature he is the spirit you are the spirit as he is uKristu in heaven so are you yes akusho ukuthi as the angel as Michael is no as Christ is so are you what's that I am as Christ is
icabange kahle le ukuthi ngikulinde usayicabanga ngizokulinda uyicabange. Yeke izinto zobuthakathaka bakho ngoba usekulo mzimba usenza amaphutha. Umphefumulo wakho nikhona abazalwa is not born again. Umphefumulo onayo wofa wona, alisho ukuthi umoya onayo, umphefumulo onayo. I-deception is in your soul, your head. Ingqondo yakho ingxenye yomphefumulo ile part ekhohlisiwe, ile part eblindiwe, yaba blinded, ile part ehambisane nenyama naba izitha, inyama nengqondo, senza ukuthanda kwenyama nokuthanda kwengqondo. Inyama la kukhulunywa nje ngenyama kuphela, umzimba kukhulunywa ngenature kaSathane eyangena ngesikhathi sithathizwe lakhe. Sase sizalwa uyena, waba ubaba wethu spiritual. Mawungasindisi ubaba wakho uSathane. uJesu usho njalo uthi ngaba kayihlo uSathane. Inkanuko zakho usho ukuthi imvelo yakhe niyayenza. Mayisela nani ngamasela. Mayibulala nani ngababulala. Kuyabonakala ukuthi nizelwe nguye. Until uJesu azafike umoya ongcwele alamule ukuthi uphinde uzalwe kabusha in your spirit. Masuzelwe kabusha in your spirit now you have new creation, new nature is introduced. Ayikafiki new lifestyle. Yona izofika ngesikhathi usukhula ke manje. Lento ezelwe kufuneka ikhule. Into yenza ukuthi nodola angakhuli ngoba akazelwe wakhiwe ngeplastic. Kodwa ubukeke efana nengane. Umsonti ke lo muntu onjalo. Umuntu osonta unodolo obuke ngathi umntwana kaNkulunkulu kanti unodolo. Manje unodolo akanayo iappetite. Mawuthi unodolo akathandaza uvela athi angikwazi ukuthandaza. Mthandazo sothi mthandazo ngazi ubaba wathi sezweli ibhawu sezulwini nayo igama lakho. Manje akakwazi ingane ewunodolo uyayifafaza ukuthi imfaca kwimayikhala. Kodwa umntwana ozelwe une appetite njengabantu abasanda kuzalwa langazelelani izwi lobisi likaNkulunkulu. Uzelwe ungayingabazi lonto. Tshela makhelwane ngizelwe. Yeah, angena nje umuntu ojoin isonto ngizelwe ezulwini. Ngingowe family yasezulwini ngizelwe. Anizokusho ukuthi inkonzo ibibanda bamahlaba. Hayi. Uyazi ukushumela ngathi yozela. Awudluleke kulokozela kwami, awuthathe lento engiyikhulumayo. Tshela makhelwane, inkulu indaba yomuntu noNkulunkulu. Angibonile ukuthi kwaba i-decision i-high court, kune-high court ezulwini, which is controlled by God's justice, righteousness and holiness. Yona edemand ukuthi akukho ukuthethelelwa ngaphandle kokuchitha kwegazi. Nalelo gazi must be clean. Umthetho we-high court yasezulwini. Kwabonakala ukuthi manje kufuneke uJesu Kristu lento ihlelwe kusekude umhlaba ungakadalwa. Indaba yensindiso yethu yasihleliwe. Benikwazi lokho? Angiphinde lento ihlelweni insindiso yethu. NoLucifer engakabikho. Kodwa yahlelwa insindiso yethu. Ngoba uNkulunkulu aka-react uya-respond. Proactive. Ufuna uNkulunkulu kufika inkinga isolution kade ilindile. Siniswa kanjalo thina. Kufike uma kufika inkinga yesono. Kanti isolution kade ilindile ukuthi isono sifika nini. Webo sithi sifika isifo kade healing yafika 2000 years ago. That's how God works. Bengeke athi icela kanti akanayo usazoyi wacela into engekho ke iphele istock iphele kwistock inglosses strikeile namhlanje angazi so yenze njani lento no sebenze kanjalo uNkulunkulu sebenze kanjalo uNkulunkulu. Let me tell you ngokaNkulunkulu kade zasindiswa ingane zakho ingakho kuyipromise
thula lento ekutshela wena ingaphezulu kokuya kwakho e-university ngoba into oyilanda e-university eyalokhu kuphila kodwa lento oyithola la iye emaphakadeni la yakho sengisho lento oyithola la iyakuthatha iyakukhava iyokukhava nawe ngale kwethu lento engikutshelayo ingakho umuntu ophethe izinto ezinje ayikho into ongamnika yona into ongamnika yona nje it's a token of appreciation ayikho into ongamholela yona umuntu okunike into yaphakade ayikho into ongamnika yona no ingakho ungabheki nabantu for i-reward no for izidingo zami ngoba you can't do it awungenzeli favor uzenzela ifavor mawenzela umkhosi kaThixo into mase rewardwa khona iportions ozoyithola ngoba ubusupporta ngesikhathi ekunika izinto zasezulwini yawo hayi ngeke ngiyikhiphe into ngoba ngizocebisa umfundisi kade aceba oh kade yo ukhuluma nendlalifa lapho sukhuluma nendlalifa lapho mawusuzazi ukuthi uyindlalifa uyonincele bani angifuni nje ukuliphoxa leli vangeli lo ngithi angiboleki imali ngoba ngibona umzali unemali nami sengiya kuye ngithi angiboleki imali angeke ngikwenze angikaze ngikwenze from 2013 kuze kube manje ngoba ngehlisa lo ngidumile mangifuna into ngiya kuyena nginendawo yami necule show nendawo yami ngithi yabona Nkosi njengoba ungithumela wawuthe ngingakhathazeki manje izinto zimi kanje ngitshela yena ngivele fasteleni lakhe ngiholelwa uyena ubona mawunjalo uhamba ukhululekile hayi lento yama stress ube ne stress what uJesu uthe ungakhathazeki ngalutho ucovered ya manje ubaba osezulwini ucovered manje umnikazi wezulu nomhlaba ucovered iwareyani istress esokwenzani sidala ungakholwa nongakhuli nokuzenza ngathi uhlaniphile phambi kwaNkulunkulu uthi uNkulunkulu bekufuneka ahambe kanje yabona le ndlela ahamba ngayo iyathathela ucabanga ukuthi uhlaniphile kunoNkulunkulu yithi mawufika ufane noHezekiel Nkosi lama athi uNkulunkulu lamathamba ngaphila na Nkosi wena owaziyo sometimes mawufika phambi kwaNkulunkulu yeke indaba uyozenza usiyazi yithi Nkosi wena owaziyo anginiyeke ngoba manje isikhathi sesinje kumnandi bala uyabona mawungene kahle la uyabona mawufunda iFS ama-FS chapter 3 lapha ku chapter 1 ubona i-plan of salvation lapha ku chapter 2 ama-FS ubona i-application yale salvation lapha ku chapter 3 ubona lapho ukukhula lapho uyakhula ekwazini uthando lwakhe kusho ukuthi uthando lwakhe ilona oluqukethe isalvation then you end up mawusukhulile mawukhula ekwazini yena uye ugcwala yena mawukhula ekwazini uthando lwakhe uye ugcwala yena evele egcwele then ufikelela esigabeni la sewukwazi ukuthi wazi ukuthi mawucela uzokwenza nangaphezulu kokucela ilapha ku chapter 3 lona esebenza ngamandla la kuwena ukukunika into oyicelile nengaphezulu kwalokucelile uNkulunkulu ngesikhathi umnikazi tshela ethi ngenze njani uyazicelela ukuze ngisindiswe wathi uNkulunkulu kholo uyosinda nendlu yakho wa-eda phezulu into azange ayicela indlu yakhe that is the type of God ozomthola lapha ku chapter 3 owenza nangaphezulu kokucela kwakho nangizwe ngithini lelelani mawuthiwa umntwana kaNkulunkulu igunya lelo igunya kusho i-right it's a legal right ngisho inkantolo iyangenelela mangabe umntwana wakho ungamondli iyangenelela ngoba unama rights akufuneka wathole la ekhaya ngoba uzelwe la noma eadoptiwe unama rights akufuneka wathole manje nathi njengoba sisinisiwe nje leli gama umntwana kaNkulunkulu it's a right igunya efuneka silisebenzise ngokungathwali lutho
kube ubaba osithwalelayo. Singakhathazi ngoba siyawazi ama rights ethu ngoba sizelwe uyena, asikho isidingo sokuthi sikhathazeke ngey'nkinga. Ngibonga uNkulunkulu ngalo mfazi nangu lo ogqoke kamnandi, yabona. Lo hleli kahle, gqoka umpheme. Yini umpheme lo ayifakele yini? Ngiyambonga uNkulunkulu ngaye ngoba ufuze mina ufana nami. NjengoNkulunkulu ekhuluma ngokuthi uAdam uzomenzela umsizo onjengayo. Unjengami lo muntu. Ungamboni emhlophe mina ngimnyama. Wangipha umuntu ofana nami. Mangingakhathazeki ngalutho naye ungena lapho. Yeah. Ubona kungelula nezifo futhi zingena nje. Sokhathazwa yini emhlabeni? Sinobaba omkhulu onikele ngoJesu, ngomoya ongcwele, ngokuphila okuphakathi izema zema. Hayibo sikhathaza kanjani? Ngoba ukukhathazeka usho ukuthi umtrust. Bese ziyayisolveka ke inkinga ke ngoba manje asikhathazeke ngazo bese yangena ke esolve inkinga. Yabo. Njengoba ethi singakhathazi sodlani athi bheka inyoni zezulu. Awukayibona inyoni yezulu? Inyoni ine stress. Ithi nginamaphupho manje angazi azodlana. Usethi kuma endlini yenzezulu, how much more thina ngoba singaphezulu kwazo. Tshela makhelwane phansi kokhathazeka phansi. Did you know ukuthi mawukhathazeka ngento uba ukuthi ingabe sasolveka? Mawukhathazeka ukuthi uzozisa phi ingane zakhe esikoleni? Ukukhathazeka ukusa kwamashonisa. Esikeni ulinda uNkulunkulu. Ebese lokukhokha into engapheli ngoba wena odala yonke lenkinga. Sengisho ukuthi usukhokha into engapheli, obole ku 1500, ugcina usukhokha ku 4500. Nathula ngathi anizwa lento ngisho. U3000 okungamethembi uNkulunkulu. U3000 ungaphezulu kwalo 1005. Yabo. Indleko zokuhluleka ukulinda uNkulunkulu nokumethemba. Nginibanjelwe. Glory to Jesus. Kuthiwa ke siyibandla phinde kuthiwe usumzimba. Sumzimba kaKristu. Sumzimba kaKristu. Uphila kithi uyinhloko yena thina somzimba. Njengomfazi nendoda, uKristu nebandla into enjalo. Bese kuthiwa singumakoti wakhe, that intimacy, purity and covenant relationship with Jesus. Abantu abashadile umshado kuthiwa icovenant. We are espoused to Jesus. We are the temple of the Holy Spirit. That is why we are grounded, because we are a building. Sakhiwe singamatshe aphilileyo, lively stones. Sakha itemple kusho ukuthi lapha ku body of Christ kusho ukuthi he lives in us. He is living in us. Lapha ku temple he is dwelling in us. Ezulwini alikho itemple. So fike sibone isimanga, itemple yithina nawe. And umoya ongcwele kuthi uzohlala kithi ngunaphakade. Yayibona manje? Yeah. We are the habitation yakhe. And going down to a house, la, usho, it can say, signify the place of worship or God's dwelling amongst people. Where house, temple, 1 Timothy chapter 3, verse 15. Basically, we are pillar and ground of truth. Sinsika. Ibandla linsika yeqiniso. 1 Timothy chapter 3, verse 15 emphasizes the church's role in upholding God's truth. Basically, we are his flock or sheep. So, njoba esho Petro uyangithanda na yelusisa imfuzo zami. And we are his kingdom. Benikwazi lokho? Uthi ibandla is God's kingdom.
besides the kingdom esingena kuyo nengena kithi. Seek first the kingdom nalesiya kuyo emazulwini, and the church is called the kingdom too. So we are the kingdom of God. We are the kingdom of God. We are salt of the earth. Why kuthiwa is salt? There are 5 functions of salt in the Bible. 5. Ilapho ufika ubone khona kanti into usawuthi ibaluleke kanje. Ngeke ngisakusho. We are the light of the world. The light of the world. Yeah, because symbolizes church's role in revealing God's truth and guidance. And the light of the world is good works. Yabantwana bakaNkulunkulu. Babone imisebenzi yenu, kanye babone imisebenzi yenu emihle, but we are royal priesthood. Lo royal priesthood no magama awu-2, we are kings and priests. Kings and priests. But like 1 Peter chapter 2, we're royal priesthood. And we are a holy nation. A holy nation. And now, we are set apart. The church is set apart for God's purposes. We are a spiritual house, a spiritual house, as shown. 1 Peter chapter 2, verse 5 describes believers as living stones, forming a house. We are branches of the true vine, branches of the true vine, which means we are his extension, and we are a conduit by which Christ bear fruit through us. Illustration and dependency on Christ for spiritual fruitfulness. We are ambassadors of Christ. Say ambassadors of Christ. 2 Corinthians chapter 5 verse 20 represent the church mission to reconcile the world to God. Yithi esingama partner part sibuyisa izwe silibuyisela uNkulunkulu. We are given that ministry of reconciliation. We are God's field, or siyinsimu kaNkulunkulu, ashonso nginsimu kaNkulunkulu. Do you know the church as God's work cultivated for fruitfulness? We are an army of God, simpi kaJehova, soldiers of Christ. 2 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Ngikhuluma namasoja who are winners before they fight. We are the bride of Christ. Say bride of Christ. Yeah, Revelation chapter 21 verse 2. And we are God's elect or chosen. Singabakhethiweyo bakaNkulunkulu. Asho nje singabakhethiweyo bakaNkulunkulu. Yeah, asizikhethanga. And njengoba siyi-temple which has not been made with hands of men. Ngoba uNkulunkulu asahlali ezindlini ezakhiwe ngezandla zabantu. We are a household of God. Say household. Who should you are a family. And Jesus is our elder brother. And God is our father. And Jesus says he's not ashamed to call us his brothers. He is our elder brother. Say Jesus is my elder brother. We want to hlonishwe ukuthi ama siblings kaJesu yinini. Singama siblings kaJesu. Ngiright lelo kam ngicorrecteni mangikhuluma into engekho. We are overcomers and victorious church. Chapter 2 no chapter 3 encwadini, and that's why kune verse lapha elithi we are more than conquerors. Chapter 8 Romans 8 we represent perseverance and faithfulness in trials. We are a city on the hill. Asho a city on the hill. Yeah, sakhiwe entabeni. Umuzi wakhe entabeni nguyesithela. And we are Israel of God. Galatians chapter 6 verse 16. We are Israel of God. Asho we are Israel of God. Who Israel of God ushuthi through Christ nathi singene kwi-commonwealth yakwa-Israel. Njoba uAbraham kuthiwa akabuke inkanyezi wayibuka ibandla. Ngesikhathi kuthiwa akabuka isihlabathi wayibuka uIsrael ngokwenyama, ingane zakhe ngokwenyama, lezi eziseMiddle East, amaJuda. Thina ngesikhathi ethi kuthiwa akabuke phezulu wayibuka ingane zakhe azozithola ngokukholwa through Christ. Bonke abakholwa uJesu bayi abantwana bakaAbraham.
And ngesikhathi uJesu efaka umqhele elaliswa emthini wesiphambano kuthiwa wathatha isiqalekiso ngalo ndlela ukuze isibusiso sika-Abraham ngoba kuthiwa ngembewu yakhe uJesu izizwe zonke zomhlaba ziyobusiswa yithi lapho manje ke uma sivuma uJesu sivuma uNkulunkulu Baba phinde sivume noAbraham as the father of multitude, father of many nations. And manje he was the father who was known for his faith. Nikona bazalwane? And he was believing God for everything, and then it was counted unto him in righteousness. Leli gama righteousness lisho the right standing with God without any sense of guilt and shame. Ungabi namahloni ungene ngesibindi kwingcwele ngcwele. Ungalokhu uSathane ekukhumbuza ukuthi uke wakhipha izizwe wena mawuphambi kwaNkulunkulu vele ngathi you are as righteous as God. Sesobuye singeneke kuma trails noma traits of a rapture ready church. Uzolibona ngani ibandla ungathi makhalicelo kube empty itulo. These are my characteristics ebandla eli ready for the coming of Christ. Because it's low season manje yokubuya kaJesu anytime. Now how do you make yourself ready? Ngoba lithi iBhayibheli another thing, you have to be ready. Asho ukuthi ready. And you have to make yourself ready. Lithi iBhayibheli jabulani inthokozo umshado wendlu ufikile nomkalo uzilungisile. The wife of the Lamb, Jesus Christ, has made herself ready. Now, 1 John chapter 3 from verse 3, iti bonke abanalelo themba bayenze njani? Bazihlambulula bona. And weza okokuqala lapha chapter 9, Hebrews chapter 9, 27, 28. Weza okokuqala ngenxa yezono zabaningi. Nangis i-first coming, that is 2000 ezosifela. Uyeza kwesibili engasezi ngenxa yesono. Eza kulabo abamlindile ezisa usindiso lwabasindisiwe. Olubizwa kuthiwa ukukhazinyuliswa. Lapho sokuguqula imizimba yethu yona le sohamba nayo. Mhlawumbe ke usala amabhanji neziketi ngoba into ezokwenza ngophazima kweso sothi kusale zasemhlabeni bekungena emhlophe ingubo ngokukhulu kusheshsha. Into ezokwenza ngophazima kweso. And ngeke kufune kudingeka ukuthi kuze kuvuleke le ndawo sovele siphume kunje. Siyomhlangabeza emafini. Sekuseduze. Siyohlala la kungasekho lisizi khona. Hayi lapha kobe ngasekho nokuthi ithandaza. Kobe ngasekho ukuhlomana zonke ikhali. Kobe ngasekho nokuthi ithethelela ngoba akekho ozokona lapha. So bese si 100% perfect. Akekho ozokhuba lapha. So bese enye into 100%. Asikafiki u100% okufana noJesu. Ngoba imizimba yethu ayikafani. Nemphefumulo wethu isekhonite kufanele silungiswe kuyona. Kodwa emoyeni wethu we are as he is. Malithi iBhayibheli as he is so are we. Kusho lapha in our spirits. Lapho kuhlala khona nembeza wakho. Yeah, yona ndawo perfect ke leyo. You are perfect there. You are not perfect by good works. You are perfect by first of all believing in Jesus. Then buse yazalwa uNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli okuzela uNkulunkulu akoni. And it cannot sin. Kusho njalo. And yet you keep on sinning. Ngiyaniyala ubani ngoni makuthe makwenzekile nona sinommeli. uJesu kwabasindisiwe ummeli, kwabangakasindiswa umlamuli ngoba xatshene. Obana bathi siyabonga Nkosi. Yonke lento mawuyibambe kahle yangena engqondweni ngoba kufanele ibambe ingqondo. Umoya wakho awunankinga, umoya is willing, but the flesh is weak. The spirit is willing. The spirit is in good terms noNkulunkulu. There's no problem with your spirit. But now umzabalazo ula engqondweni kuyaliwa. Nelingo zila engqondweni. Ungakhohliseki ngokuthi masusinisiwe awusalingeki. Zikhona izilingo mawusinisiwe. Ukhona lapha
and umoya ongcwele uyasiza ukuthi sihambe ngawo ukuze singafezi inkanuko zenyama. Leyo party leyo sizosindiswa ngokuphelele kuyo mase sithola imizimba emisha. Okwamanje kuyaliwa. Onqobayo uyofumana umqhele. And asizinqobeli sinqoba ngaye. Amandla ethu akumoya ongcwele. Sisizwa umoya ongcwele osilamulela kuthina enyameni yethu. Mangithi kuthina ngisho inyama. Uyena osilamulela enyameni. Nakumakakade umoya ongcwele mase usugcwele ngumoya ongcwele ngisho umuntu ohlolwa inhliziyo encane. Mawinikela umoya ongcwele uyadila naye. Uyadila naye. So that is why uJesu mayeza uze phethe insindiso kodwa hayi le yabangasindisiwe. Le yabangasindisiwe isikhona yaqala uJesu efesiphambanweni. Weza ukuzofuna nokusindisa akezela ngabalungileyo. Kodwa lokho kwesibili uza kwabamlindile. Lokho oqala weza kwababi ukuthi basindiswe. Wazi wathi inyanga ifuneke kwabaphilayo. Ifuneka kwabagulayo. Uzofuna nokusindisa okulahlekile. Makwaphosana nale insindiso oqala ngeke usayithola le yesibili. Ngoba eyabasindisiwe. Ungakulinga ucabanga ukuthi uNkulunkulu kushilo, ushiwa abantu, washiwa ingqondo yakho. uNkulunkulu asoza kushilo. Ingqondo yakho can give up on you and say lento yokusindisa into engekho. Udlala ingqondo. uNkulunkulu wakhokha ngawe. Hawu nikhona abazalwane? uNkulunkulu wangena endlekweni ngawo. Ngeke avela kulahle kanjalo. Ayikho lonto. It's a lie from the pit of hell. Ingakho sebekulahle bonke ahambe yena ukucosha. Bakubona usunyonyoba usuhleli lapha ngemuva. Ngoba wathola imbewu engakhuphi. Selokhu uthe sokuqalaza. Basho bazana hawu usibambani ubuyile. Ngangasethembi. Ubuyise umoya ongcwele. Bengasekho abazalwane. Ngiyayazi lonto kune experience yayo ngiyayazi from 1966 ngiyamazi uNkulunkulu akashiyana. Khohlwa ukuthi uNkulunkulu uzokushiya. uNkulunkulu akashiyana wena oshiya uNkulunkulu. Kondlile ngikhulisile Isaiah 1 abantwana bami bangihlubukile. uNkulunkulu akahlubuki umuntu. Anginiki isikesi nginika ifa laphakade nje bangibona. Hallelujah to Jesus. Obana bathi asimani ngezinyawo. Obana bathi Nkosi each and every word oyikhulume namhlanje. Ngicela ibe anchor of my soul. Makufika iphepho ngingashukumi. Because I'm anchored by the word of God. Lento eyikhulunywa la zingxenye ama good news. Lento eyikhulunywa la zifusa ithemba kwasebephelelwa ithemba uSathane ebhizi bashaya ebacangatha efuna bathi ayikho lento. Wenze kahle wafika. This is a special day for you. And your life will never be the same. Your coming here is not the same. Lento izokwenza nomthandazo ungathandaza umthandazo weslave. Thandaza umthandazo womntwana kaNkulunkulu. Ungathandaza umthandazo okuyingcengela. Uyingcengelani ngoba uNkulunkulu wakuthanda ungaka useyisoni. Akinto oyincengayo. Uyahlonipha uNkulunkulu. Usebenzisa ilungelo lakho uNkulunkulu. Nikhona lonke abazalwane? Uyingane yala ekhaya, umntwana kaNkulunkulu. Uzelwe. Awuzikhethanga ukhethiwe. Ingakho ukhetha nje ukhethiswa ukuthi wakhethwa. Bethula abanye ngesikhathi weniphamsandla abanye bengasiphakamisi wenziwa ukuthi wakhethwa emaphakadeni. Manje lokhu ukukhethwa kwakho kukwenza ukhethe. Hayi. Uthi ngisithatha istamina sika 15 years ngisindisiwe. Zikhona ilingo amademoni elwa ngapha nangapha kodwa ngiqhubekeke phambili. Avela phela manje. Le grace engisindiswe ngayo iyona le engihamba ngayo futhi. Yabo? I grace it's not from you. It's a gift of God. Ukuze ngabekho inyama eziphakamisayo.
Niyangibona sengishaye so many years ngisindisiwe. Not me. I-grace engithathe yangibeka la. Glory to Jesus. Ngihlale ngithi Ebenezer Nkosi uhambe nami kwaZulu. Uthi I will never leave you. I will never forsake you. I will never fail you. Malibonge igama lenkosi. Ngicela senze kanjena ke. Ithi inkosi not a single word ezolahleka. Moyingcwele ngigcinele lento iyifa lami nabantwana. Lento engizwile namhlanje iphethe ngisho ukuphila kwami emzimbeni, ngasho ngaphila. Iphethe ngisho ukuncibileka kwestress, ngasho ingqondo yami ngayizwe ishaya umoya. Izwi kaNkulunkulu sometimes linjengamanzi abandayo. Aphuma kude emphefumulweni omileyo ohamba ehlane. Mawufika nomuntu omile umphathele iglasi yamanzi abandayo. Lento injengamanzi abandayo, le message yanamhlanje injengamanzi abandayo emphefumulweni oqaqadekile omile. Hey Nkosi yami. Cabanga ukuthi yiyo lento yenza ukuthi kubaluleke ukuhlangana kwabazalwane. Yabona? Ngoba nje bakhona ababhezi nje bathosa ama sausage kodwa bane-stress. Nama sausage awafuna ungena eswini salomuntu one-stress esinje. Ingakho kukhishwa isizo kade uqeda ukudla. Ngoba i-sausage lithi ngenwa umuntu okade ne-stress engalala ebusuku kanti mawunendumiso yonke iba right kuwena. Akube lona lo wathi Moyingcwele izwi lakho malingisebenze. Yonke lento engizwile Nkosi mayivuke njengethemba. Bawona amandlonke egameni kaJesu Kristu ngiyayinikela kabusha kulento ekhulunywa la. Ifa lami nabantwana bami lento engizwela. Inhliziyo yakho ngiyibonile indlela okhuluma ngayo kule message. Ngibona indlela ongithanda ngayo kunamehlo kuvuleka amehlo engqondo Nkosi yami. Sengazi izinto ebengazazi about what you have done in my life. Sinikele mama wethu mama Hlabeze phambili. Sorry mama Hlaba kancane. Nangizwa uthi Moyingcwele akuzuphuma noyedwa ephethwe amahlala khona la nje akekho ozophuma manje emveni kwenkulumo. Asibona abantu bezifo singabantu thina bokuphilisa abanezifo. Neso akwazi uNkulunkulu ukuhlala kulomzimba oyithempeli lakhe elokhu ekhudlana nezifo la kwena. No, sengishilo ngithi no. Sengishilo ngithi no. Nalento yakho yokuthi abethe uNkulunkulu imbewu yakho uthi uNkulunkulu uthi uDavid ngimdala ngangamusha ngaze ngibona uNkulunkulu eshiya olungileyo wakhe nenzalo yakhe iswele isinkwa. uNkulunkulu anandaba noma singabiza 300 ngeke ulala ungahleli isinkwa sengisho sodwa. He's your provider, he's the source. He's Jehovah Jireh. Whatever is a need to you, he is well able to supply all your needs. He's well. Umsebenzi wakhe. He has been providing imana for 40 years. Every day, minus Saturday. Every day uNkulunkulu bengaphuthelwa. Njobe ikhanyisa ilanga lakhe nje lingaphuthi the same nakwezinye izinto ezidinga ukuphila kwakho. Musukuhlala udla imbuya ngoti uNkulunkulu ekhona. Nangizwa uma engazange ayigodle indodana yakhe isipho esikhulu kangaka angathini unganike ezinye izinto kanye nendodana. Now vala amehlo, I'm releasing something upon your life right now. uNkulunkulu seyikhenikile inhliziyo yakho ngezwi lakhe. Now he wants you to prosper in other things. Hallelujah. He wants you to be healthy. I wish above all that you prosper and be in good health relative to the prosperity of your soul. Your soul has been prospering as I was speaking to you. Your soul was prospering. There is a prosperity already in your soul.
Manje uNkulunkulu usafuna uprosper nakwi-material things. Uprosper, ungasweli, uboleke izizwe, ungaboleki kuzo. And uNkulunkulu, he does not only want you to be healed, he wants you to be healthy. You must remain healed for the rest of your life. Devil is a liar. By the stripes of Jesus Christ you were healed. And you are now. I don't care what to Satan uthini. I'm not going to listen to him. You are healed in the name of Jesus. And you are delivered in the name of Jesus. Whatever spirit that is attacking you, ulele busuku, you are free from that spirit in the name of Jesus. Whatever altar that has been raised against you, you are free forever in the name of Jesus. You are free forever. Kuyenzeka njengoba ngikhuluma nje. I'm exercising now a gift of faith that will intervene. Uma ngabe usafeyila wena ukukholwa, sengakholelwa ke mina. Ngegama kaJesu waseNazareth. Khona uzoyibona njengamanje. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Whatever problem that you are facing, uNkulunkulu manje uhlofoza yonke wethula umthwalo because of his anointing. Hallelujah. That yoke is destroyed. That burden is removed because of the anointing. In the name of Jesus, I call it done. You are healed. You are free in the name of Jesus. Because Jesus is setting you free. And you are free indeed. You are free holistically. You are free from the crown of your head to the soles of your feet. You are free and free indeed. In the name of Jesus. Ulula mawuphumala uzophumulula. Zonke inkathazo zisemahlombe akhe. He's taking care of you in Jesus. Let's put our hands together and give God all the glory.